Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 8. Ngenza kwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze kufanele icofa usubscribe ulike bese ushare le video. Kanti ke uphumela obala uMax Makhanya waveza okuhle kodwa osekwenziwe uKhuzani laphana kusikweletu ngesikhathi esengaphansi kwekhampani i-IGP. Kodwa ke ngaloku kukhuluma kakhulu ake uyizwe nansi inkulumo yakhe ngesikhathi ebeka eveza lezi indaba. Uli abamvume bakhothame futhi kuKhuzani. Usikweletu ake ngikhulume ngosikweletu ngibayeke labaya ngeke ngibayeke ngizoya kubo kodwa nje ake ngiqale kuloko okurecently nje lokho okusha okusanda kwenzeka. Usikweletu wakhipha i-album yakhe eyayithi sasithini isihloko sayo kodwa le album le enalesihloko le album enale ngoma ethi inje endala noma inje endala ngathi inje endlini le ngoma le khona nale ngoma le ethi ikhaya lami. Usikweletu uma ekhipha leyo album leyo bimnandi kakhulu leyo album kaSikweletu, bimnandi nje kakhulu engakangeni kuKhuzani. Ayizange imenzele lutho, cha ayimenzela ya inje endlini, ayizange imenzele lutho lo album uSikweletu. Wayikhipha nje impela bekuyi album emnandi kodwa ayizange imenzele lutho uSikweletu lo album. uKhuzani wa-announce lapha ya kwimpucuzeko wathi njengamanje usayiniswe uSikweletu kwi-IGP enkampanini yakhe. Wamsayinisa nangempela uSikweletu wangena ngaphansi kwenkampani kaKhuzani. uSikweletu wakhipha i-album yokuqala ngaphansi kaKhuzani kodwa engakayikhiphi leyo album yokuqala engaphansi kwenkampani kaKhuzani. uKhuzani wavuselela le album endala le uSikweletu ayikhiphe engakangeni kuKhuzani. Lalela ukuthi wayivuselela kanjani uKhuzani. uKhuzani bafana bami kumele nimhloniphe, kuyaniphoqa. uKhuzani wakhipha i-album yakhe le esihloko sithi umqhele nethawula. Kuleyo album kunengoma kaKhuzani uKhuzani ayiboleka kuSikweletu engaka-announce ukuthi uSikweletu uyamsayina. uKhuzani waqala waboleka ingoma kaSikweletu wathi Sikweletu ngibolekele ngoma yakho before nje ngimemezele ebantwini ukuthi ngiyakusayina, ngibolekele ngoma yakho khona into engifuna ukuyenza kule album yakho le oyikhiphe ungakangeni, khona into engifuna ukuyenza angibolekele ngoma. Nangempela uKhuzani wathatha le ngoma ethi ikhaya lami wayishaya uKhuzani kwi-album yakhe, yatrenda leyo ngoma yashaya amamiliyoni. Ikhaya lami, ikhaya lami leli, ikhaya lami, ikhaya lami leli, ikhaya lami, ikhaya lami leli, ikhaya lami leli, mina ngiyofela khona. Evuselela leya album kaSikweletu endala. Hayi bafana, hey ngqondo loya wayivuselela uKhuzani leyo album yavuka. We maye zavele zavumbuka zathi ingoma ezimbili kaSikweletu. Kwavuka le ethi ikhaya lami, kwavuka le ethi nje endlini. Hayi bafana, hey wakhuphuka uSikweletu, wakhuphuka uSikweletu ngaleyo album. Ikade ithula ibanda mpo ingamenzeli lutho. Uyadlala wena. Sandla sendlamlenze uyathinta uyabusisa. Kwavuka ingoma ethi inje endala, kwavuka ingoma ethi ikhaya lami kaSikweletu ke manje. Ingoma
kaSikweletu ethi ikhaya lami yavuka yakhompyutha nengoma kaKhuzani ethi ikhaya lami. Amakhaya lami amabili avela trenda kanye. Hayi bafana, ithe ijike kaSikweletu yangena kwi-top 10 ethi ikhaya lami. Hayi bafana, hey bafana. Hayibo, sandla sendla mlenze. Uyathinta uyabusisa. Wangena kwi-top 10 yoKhozi FM yokuhlukanisa unyaka. Uyadlala wena. Uyabona ukube iSABC ayicelanga ukuthi icela ukuhlonipha uMampintsha. Ukube nje iSABC ayicelanga ukuthi icela ukuhlonipha umndeni kaMampintsha ngokuthi uMampintsha kube huyo ohlukanisa unyaka, iBig Nazi kube yiyo ehlukanisa unyaka. Unyaka kwangeyona yena kaSikweletu. Kwasuka otira bebona ukuthi uze kabi uSikweletu. Uze kabi. Kwathi batho DJ Tira ngithatha amavota ami ngiwanikela ingoma le kaShimora. Wayivuselela uKhuzani ingoma kaSikweletu. Namhlanje lezo ngoma zombili zishaya amagold. Zishaya amanye amamiliyoni anzima kabi laphana ko-YouTube nako-Spotify. Namhlanje ishaya amagold kwaRisa. Njengoba uKhuzani ebalitifiketi nje zamagold namalokhuzi nama-platinum. NoSikweletu ngapha naye ubalitifiketi zakhe zamagold. Kwenzeka lento eyenzeka kule album kaKhuzani ethi umqhele nethawula. Wathi uKhuzani etrend umqhele nethawula, uSikweletu ngapha wayetrend evuselelwa indlamlenze. Babetrenda kanje ingoma kaSikweletu ethi ikhaya lami nethi nje endlini. Zitrenda kanje ne-album kaKhuzani ethi ikhaya lami, izo zonke le ngoma ebeyitrenda umqhele nethawula zitrenda kanje. uSikweletu evuselelwe indlamlenze. Namhlanje uKhuzani ubalitifiketi, uSikweletu ubalitifiketi. Izinto uSikweletu ayi-achieve ngesandla sendlamlenze. Angakaze ayi-achieve isandla sendlamlenze singakangenelele empilweni yakhe. Namhlanje uSikweletu ubala amamiliyoni. Namhlanje uSikweletu ubala amagold akwaRisa. Namhlanje uSikweletu ukhomba imoto ezintathu. uSikweletu engakangeni kuKhuzani akazi uSikweletu waba nemoto ayithenge yena ngomculo wakhe. Qale uSikweletu ukuthenga imoto ngomculo wakhe esethintwe izandla zakwaGuqa. Wathenga imoto yokuqala, wathenga eyesibili, namhlanje uhamba ngeyesithathu. uSikweletu wakhe isithabathaba somuzi wasifaka ifully furniture laphana yo 200,000 300,000. Ngisho uSikweletu esethintwe izandla zendlamlenze. Ngisho uSikweletu mina esethintwe izandla zendlamlenze. Wakhe isithabathaba somuzi. Uhamba ngemoto yakhe yesithathu ayithenge ngamandla ezandla zendlamlenze. Ngikutshela ngento yamanje. Angithi uyezwa nje ukuthi angakakhulumi ngoduma kahle ukuthi ba-achivani ngezandla ekaKhuzani. Uduma kahle unyaka nonyaka wayikhipha i-album ingene ebantwini. I-album yaduma kahle yayingene ebantwini engakayikhiphi. Esathintwe izandla zendlamlenze. Uduma kahle yayitrend i-album engakayikhiphi. Mina ngikutshela ngoduma kahle. Uyalazi iqiniso ehleli nje. Akekho umculi